Zuma, gimme, gimme, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi. That's the only way you dig it. Ini, ini, ini. Zuma, gimme, gimme, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi. That's the only way you dig it. Zuma, gimme, Zuma, gimme. Ini, ini, ini. Zuma, gimme, gimme, gimme. Zuma, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi. That's the only way you dig it. Ini, ini, ini. Zuma, gimme, gimme, gimme. Zuma, gimme. Abanye bayibamba ngophuthu, okunogweja nofudu. Clever, le namba izokhuthu, sweet talk ngathi ugudu. Ela bones kwabafetsha, middle finger kwabahleba. If the shoe fits wena cetshwa, siqamula insimba maketa. Laba bangitshela ngopapa nophuma, mina ngusibiya phuma le kwaZulu. Sadukile ngoba ubhema kakhulu, ngathi King Kong izishaya isifuba. OD Fiki abanye bami. Funa ngazi kahle mfana. Yenza nje. Kanje. Enze kanje. Sawubona ndoda. Hey, wenzani manje? Oh, Gatsheni. Nxese kuleyo ndawo. Ungabe ubekwa yini? Hayi, akukho kutheni ndoda. Ngithe nje uma ngiphenya phenya nami lapha enkundleni zokuxhumana. Yebo, Gatsheni. Ngahlangana nale video yenu le. Ngizwe ngathi sekuzoba ne-fair fight uMgqibelo. Oh, ifair fight usuyibonile, Gatsheni. Bese ngiyibonile. Hayi boya benyathi, kahle kahle inhloso yale fight ukuthi ngifundise nangu lo mfana lo tamati isifundo. Uyathola, ngifuna nje azi kahle ukuthi mina angibhenywa, ngiyona izalo. Hayi. Akunankinga ndoda amadoda. Okungilethela ukuthi ngizokusiza kulokho obhekane nakho ndoda. Ngiyakuzwa kodwa Gatsheni ukuthi uyaphike, kodwa hayi angisalandeli kahle. Hayi. Hayi wena bamba nakho. Oh. Hawu, uzobe usuyibonela lapho ukuthi kuzokwenzakala. Ngempela, Gatsheni. Wena nje ngithi lo mfana uma esezama ukuqumba phansi, khipha lapho ufake emlonyeni. Uzobona. Wena nje enza lokho. Uzobona. Hayi. Kuzwakele wena Gatsheni. Nazo sengihambe mina. Hayi, uhambe kahle. Nazo. Uphekwane uGatsheni. Ayi. Awusho ngiqinisa. Le nto le ishaye kahle kahle lo mntawo. Siyilandane kanti. Bhuti omdala, kube siyalinda njengamanje, sibe neqhinga, iqhinga elihlakaniphile nje, sikhona ukuthi sigadle ngendlela ekahle, ngoba njengamanje, bhuti omdala, kuyomele nje silinde, silungise izinto. Zisaseziningi izinto esibhekene nazo. Umsebenzi ukuthi kwenze njani? Oh, usakhona. Buka la. Bhuti omdala, engantamati mos lo. Yebo. Ama-fair fight kuthiwani la? Yikho mina la kumele sibe khona. Le fair fight le. Asinaso thina isikhathi salombhedo, bhuti omdala. Engixolisi ndoda. La singathola utho oluzosebenzela. Futhi lento le ingasiza ukuthi sithole utho lapha. Bhuti omdala, kuthiwa unandi ulibangisele emakhaya. Njengamanje isiphithiphithi sonke lesi, ingxabano nomdawungu, konke lokho okwenzakalayo kwenzakala nje ngomuntu nje osehambile, osekalibangisele emakhaya. Ayikho yonke lento. Umbhedo yonke lento manje. Njengamanje kumele simkhulule uRiri. Yebo. Uthini manje? Kuyomele simkhulule uRiri elangeni lanamhlanje. Hayi. Angisholayo. Sibe Sibhekene nesimo esinzima. Thinte le ntwana yagatsheni eish. Awu, hey, Gatsheni. Ngifuna uwena. Hamba kanjani Gatsheni? Hamba kanjani Gatsheni? Hayi kuyaphileka mfo. Hayi, hayi kuyaphileka ndoda yamadoda. Hey. Kwenze njani ngathi ufuna ukukhala nje ndoda madoda. Khuluma phela kwenze njani? Eh, eish ndoda yazi hey. Ndoda nginenkinga ndoda yazi benginesifiso nje sokuthi uma unesikhathi nje udlule ngapha nje uthi uzongibona sithi ukuthi qaphu qaphu nje kancane ndoda eish. Hayi ngisabambekile kancane kodwa ngiyathembisa ngizofika lapho. Ya sithi ukuthi qaphu qaphu eish ndoda nginenkinga ndoda eish. Eh ndoda lapha endlini ndoda isimo sasendlini ndoda siya ngokuya ndoda siyakhuphuka nje kancane kancane umama naye ndoda usegula kakhulu manje nje ngithi eyi ngidinga usizo ndoda ngendlela engakaze ngayibona. Hayi kulungileke ngilinde lapho ndoda madoda. Ngizonyathela ngifike lapho sibone ukuthi siyilungisa kanjani le nto. Hhayi kuyazwakala ndoda hhayi nami ngila ensiphini ndoda nje ngihleli nje la eyi ndoda ngidliwa yiy'nkinga ndoda. Bekulungile, ngilinde ndoda, ngilinde ndoda, ngizofika lapho njengamanje. Hhayi anginankinga ngizolinda wena ngila e-N_C_P njengamanje ngizolinda wena nje ukuthi uqhamuke. Okay, ngisendleleni ezayo. Ya buya benyathi. Ya. Eish. Oh mfundisi. Awu yamdeva amehlo amadala ndoda. Uyifihle kuphi? Hayi. Yazi angisakuboni noma usajimela nendoda leyo abathi tamati. Tamati hayi khulile yabo leyo ntwana leyo. Izokhothama la kimi ngizogcina ishonile. Hey ufuna ikhothame kuwe. Khulileke izokhothama. Hey hayi mdeva ungashawa. Hey phela lalela ndoda. Ya bese kuba yimi ke ndoda neyinkinga. Hey wendoda ngineyinkinga. Hey akuhambi. Inkinga ngeke zibe khona usahamba nabo detective laba. Into angeke zibe khona inkinga. Wona kahle into omele uyenze lana. Yeka bo detective ubhayo entabeni ushaya umthandazo omkhulu kabi. Eh. Hayi kahle man. Ngibona umdeva hayi kahle. Yini kumele ngabe uyayenza? Hayi man. Awusho ukuthi khamba. Oh yeah, hey wendoda. Lapha esontweni phela uMadlomo noNdumisa abasangifuni nala ngihambe khona. Endoda angifuni. Nendaba nalabantu laba mfethu. Eh uthi nginendaba. Eh wendoda nginesikhundla lapha futhi esiphezulu kabi futhi basazi njengabantu esibambisene nabo. So angifuni nje ukubakhombisa ukuthi ngiyiphixiphixi, ngiyimenemene. Ngifuna ukuthembeka kubona. Hayi ntwana ngiyayizwa leyo uyayithola. Kodwa nayi indaba la. Angifuni ukugcina sengizwa ukuthi songenzela amasimba wena sokhuluma indaba zami nabo detective nalabantu ohlangana nabo. Hey wena Mdeva, usongela mina. Usufuna i-fair fight? Oh ufuna ukulwa nami manje? Ufuna ukulwa nami manje, usufuna i-fair fight kimi? Eh Mdeva ngikunqeni mina namanje, ngaqhuma i-fight khona manje akuxegiwe. Eh angikusabi mina Mdeva, hey, singana manje. Namanje anginqeni. Eh angikunqeni mina. Awu siyanda mfethu. Hamba. Ah next. Ndoda, ngathi uzothola ukugunkuzeka ndoda, wenzeni? Indoda. Ukugunkuzeka mfethu, lapho umjisa mfethu uyagunkuzana, abantu abaningi bayamsaba ngoba uyakhahlelana. Ibaba, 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 ibaba. Yobe mfethu, kodwa mina ngiyitshela lo mfana uyakhahlelana. Indoda ngiyindoda mina ngezwa. Ngiyizwa nabafana egoli ngiyezwa. Hayi yobe mfethu, kodwa mina bengitshela lo mfana uyagunkuzana, uyakhahlelana umthetho wakhe. Ngiyabonga izeluleko zakho ndoda ungangivulela. Ney'nkinga ey'nkulu kabi ungangivulela. Hayi yobe mfethu, asiye. Asiye. Sesanyathela ngalabafana bala. Yini khona lokhu? Yabo Saturday ka. Ufuna ungizele nabo stoko bonke bala ekhasi uyayithola. Hayi. Yeah, kahle kahle ngicava Mike Tyson. Yeah. Na, ngifuna ukuthi yabo le ntwana notamati. Hayi ngempela uyimisele. Umisele ngithi kodwa obhasobha ungashawa. Ufuna ukubona amantombazane. Hey uzoshawa mde uyoshawa kuba buhlungu obhasobha ungashawa. Hayi ndoda oba khona. Hayi yona into engiyibona uzoshaya ngathi uthi awukazi ushawa. Khululeka ke. Hey Mdeva futhi ithi ngihambe. Saturday ufike phela ngimshaya lo mfana lo phambi kwakho na uzobona. Ndoda ma. Hawu yini? Ngiyathemba nje angikumisanga. Hayi bhuti, hayi benginesifiso labo yabenyazi ngesithi ukuthi qaphu qaphu ngalolu daba lolu la emtawini. Wenze njani khuluma? Eish, yabenyazi yazi ngizizwa nginamahloni ngale nto engiyenzile kuyabenyazi ukuthi sengaze ngikhethe abantu abayizihambi kunabantu abakhona abala ekhaya bakwaZulu. Sengize ngacishe ngakhipha nomphefumulo phezu kwalokho. Hhayi ihlazo bafo, manje nje bengizothi nje yona bafo ayidli ngishiyele nje, ngiyaxolisa impela nje. Ngiyaxolisa nje ngabe senze engisenzile, hhayi asibukeki bafo, asibukeki. Ngikhombise nje ungasihloniphi sinobhuti omdala emagcekeni. Ukhuluma umbhedo nje phambi kwaRepi. Ngakho mina ngisiboni isidingo sayo yonke le nto le. Hhayi kahle kahle kuyabengathi sikhona kuyabengathi kuyafuneka ukuthi ngixolise ngoba le nto engiyenzile iyichilo kahle kahle yabo kuyabengathi iyichilo singoZulu thina kumele ngabe siyahlangana. Mina ngakhetha ukuhamba ngemuva, ngakhetha ukuba ivezandlebe. Hhayi kuyabengathi hhayi kuyafuneka ukuthi ngixolise isibi isehlakalo sami nje sibi kakhulu futhi. Amaphutha ayenzeka ndoda. Ngakho wonke umuntu uyalenza iphutha la ngaphandle. Mina ngicabanga ukuthi sindlulele phambili njengamanje. Ngibona naye ivideo phela. Kuthiwa uzolwa nalo mfana lo. Kwenze njani? Eyi kuyabenyathi yazi ungafuni iy'nkinga ezalezi. Hhayi cha shuthi impela uma sifike nakuwo hhayi ihambile impela indaba. Yazi kuyabenyathi heyi komele ngilwe ngempela ngoba heyi ngoba kade ngisamele wena sidlula omunye umfana la esangitshela ukuthi heyi ngiqaphele umdethu uyingozi nani nani. Hhayi yazi mina kuyabenyathi zonke lezi zinto angiyidingi manje lokhu kulwa nje akusinto engiyithandayo phumi kimi nje angiyidingi manje. Inkinga enginayo engibhekane nayo ukuthi isimo samama endlini esindlondlobele. Hawu segula kakhulu manje kuyabenyathi lokho kulwa kahle kahle akukho emqondweni esemqondweni isimo sakamama kodwa futhi kuqinekile ukuthi ngilwe futhi kuyo yona le. Yabona mina njengamanje ngingakutshela kona Tamati ukuthi gxila kule mpi leza ngoba masibuka leya video le ikhombisa ukuthi lo mfana akakusabi. Phela mangathi nje siyayibheka leya video le ndoda le yamagama ya ikusabi le ndoda. Hey, ingisabi impela. Isimo sakamama sibeke kuthina ngoba umama ufuna iy'bhedlela ezisezingeni phezulu ukuthi babhekele nje. Awungithokoza kuyabenyathi, awungithokoza. Wena nje gxila kakhulu kule mpezana uzilungiselele ngoba ngathi usesimeni esinzima kakhulu. Kuyabenyathi engicacile lento kuyabenyathi yazi enye into enza ukuthi ibe nzima ukuthi mina ngiyena umuntu odlame ngoba nje sengizongena kuzo zona lezi zinto angiyena umuntu wakwakho konke kona lokhu kwezimpi nani nani kodwa phoqelekile ukuthi ngilwe. Angiphoqelekile ukuthi ngilwe ngoba lo mfana kuningi akuphethe nami. Manje ngiphoqelekile vele ukuthi hayi ngilwe naye akukho engingakwenza. Hhayi kona kulungileke mangabe sekunjalo nje kumele ugxile kulokho. Oh, ngizofuna ukuthi ungiyele lapha kumtawula ungitshele ukuthi lokhu azama ukukwenza ikuphi kona kona silwa nje noNandi kanjena nje sibuka uNandi. UNandi seliba ngesemakhaya lokhu akuzama ukukwenza akahlukane nakho nje konke ngoba asifuni ukuchitheka igazi nje. Hayi lokho kuyilokho nje. Hayi akunankinga. Kuzoba kahle. Hayi kulungile kuyabenyathi. Noma nje ibheda kuyabenyathi. Hayi soyilungisa. Hayi kumele uqine ndoda isimo sizongena. Hayi kulungile. Ya. Hey. Ah, Ndumiso. Uwe futhi. Imina Ndumiso ucabanga ukuthi ubani? Hayibo wendoda phela mina ukungibalekela nokungiziba ngeke kuze kukusize ngalutho nje akukho kuzolunga phakathi kwami nawe mazongibalekela. Okay, ungifunani ke njengamanje? Ungifunani njengamanje? Into engiyifunayo kuwena nje kuphela ukuthi ungilalele. Ebese uyangethemba. Ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Ngifuna ukukutshela ukuthi lento eyenzeka ngalela laka ayenziwanga yimi. Angazi ukuthi nginichazele ngani. Futhi ngiyabona ukuthi nonke anigqizi qakala iside lami anilinaki. Akekho ufuna ukuza uhlangothi lami. Laleleni Kusho man. kahle kahle kumele kudonse ngesidudla sempama ngoba lo nje isikhathi ngiklinya lapha awuzwanga kahle kahle. Yini nje into engangihlanganisa nayo kusho ukuthi kahle awuzwa kahle ukuthi kahle angifuni mina ukukhuluma. nawe Ndumiso, kahle kahle. ngithe wangizile ngempi. Ngilalele. Hayibo. Uze ngani pho? Hawu, mina ngikuzele neyindaba la ukahle, relaxa. Lalela. Uyibonile ivideo kaMdeva musa? Yiphi? Yani? Ngihlangana naphi? Hayi Ndumiso, hayi wena usushintshe ngempela. Usho ukuthi kule video la akukho kusolayo. Phela lo mfana ngihlangane naye namhlanje nje wafunga wagomela washo ukuthi lo mfana Mina ufuna ukumbulala nya. Le ndabani? nduku phela Mina hey wendoda. ndabani? Mina ndabani? Hayi Ndumiso. Yazi ngithi ngikuzela nendaba wena uyangiphoxa. Ngina ndabani mina osiphi? Wethanda. Hayi. Ngina ndabani? Hayi indlela enhle Ndumiso. Indlela enhle. Hamba, hamba. Iyobonana. Hayi ngeke. Hayi uNdumiso sebaba nje. Ngamgcina singamsola ukuthi kahle kahle. Khanda sisahluzekile nje. Asasazi kahle laba fana. Kumele sibaqondise ibhuku kahle kahle. Abasasazi nje sibadala impela ukuthi bangasijwayela kabi kanje. Ya wena uzongisiza baba, uzongisiza ndoda njengamanje, uzongisiza, uzoxolisa kulo mntwana njengamanje. Uyaxolisa wena sathane. Ayazini yini ngazongijwayela amasimba niyezwani. Wena futhi angikwesabi mina ndoda uyezwani. Uyezwani. Kanjani isibani? Yo mfana iyalehla sani. Yo mfana khathele. Yo ngikhathele ngathi ngizowuyeka lo msebenzi. Uyeka khani uqale manje usofuna ukuyeka. No, ungayenzi leyo nto. Baningi abantu abafuna nje ukulitholile. Wena usofuna ukuyeka. Kumele usuqhubeke ngalo msebenzi uthole imali khani usothu ukuthi. Eh wena umoshekile wena. Kahle kahle uyiphara jo. Awuyazi izinto zakhona. Mntana enhle kuhambani ngalaba osiqwayi. Ngazi ukuthi ithini indaba yabo la. Uthi mina ubheke la. Manje Uzongisiza baba. Baba. kanjani la? Uzongisiza ndoda njengamanje. Kushubile ife-fight. Ife fight. Asimo sithina lapha. La siyabona. Indaba. Hayi ke. Hayi sobona ngithemba umdeva mina. Udeva manje. Hayibo mfethu lo muntu bekazama ukungilimaza seningi manje sokuthemba nje. Sithemba Hayi ke, uright mina ngithemba useshi mfana. Lo muntu ungisizile. Hayi le mnyama ngiyayithemba mfana ayizohlala kaloyo ke wena. Salala. Hayi wena. Hayi shapo ke. Usale nalo tomato wakho. Vele ngisala naye cause Phambili ngithembile. ngomdeva. All right. Oh, special my special. Hambani manje futhi. Sikhiphani Dev. Ah, ndoda yini? Ngiphendula ngokudla sikhiphani. Ngisho ngibona manje nganjaha khona ngijimela khona. Uma phela ngilalele sikhiphani. Ah, bheka ka ngithi ya yabo. Yabo lento yakho kuskema abantu. Sure. Ngathi kuzomele uyiyeke, kamina kukhethela ijob. Job yani manje le. Khuluma ngilalele futhi. Bheka, ngithi namhlanje ngine-fight uyayithola. Sure. Mama ngine-fight so ngifuna wena ube khona uyayithola. Ube izinto boma-ref kanje uyayithola. Yes. Yeah. Manje uthi ukhuluma ngamalini futhi ufika njalo. Ah, ngakuzama nge-three clipper dog. Ha, yakurobha kanjalo mfethu. Makhuphulanyana. Ikawa ngikurubi manish lalela bheka nayi la. Mfanami, ukuthembile mina uzowina le fight, khululeka. Kanje. Ya, shame khona into kumele siyikhulume yazi. Hamba. Bengithi nje ngicela ukuxolisa ngale nto engiyenzile ukuthi ngikufake enkingeni ma yabona semafayithini ngenxa yami. Ah, ntwana khululeka ntwana. Mina nakhona ngiyayizonda le nto ukuthi maye bazohlukumeza abantu abesifazane manje. Khululeka. Yazi. Ngiyakuzwa. Hey, ithandani senkosi madoda. Yaphileka kodwa. Hayi yaphileka. Ah, simnandi. Ya, ndoda namhlanje usuku lakho ndoda ukuthi uthole isibhaxu namhlanje. Wena hlahla iswele into ongayikhuluma ne. Hayi yobo mfowethu kodwa Kahle semele kubhambule ngenduku hlahla. Hayi yobo mfowethu kodwa mfowethu umqala uzokushaya. Ngivela usangana. Ngivela usangana. Siyakhe. Ubhibhile. Hayi ncesa mfowethu kodwa bengizosho ngithi lo mfana uzokukhahlela. Oh, usuyazi. Hayi, kuthi phela namhlanje sobona ukuthi ubani uzoshawa kuye nawe. Kodwa mina ngibona ngazi ukuthi uwe ozokhahlela yabo. Siyani, cela uhambe. Hayi, futhi Khuluma into engekho. Waze uyaphapha lona. Mhlambe ngiyagula ngoba indaba lenkulumo ziyangihlula. Thanda ukubheka ezami ngithole ebethula. Cela uke kwangishayisa umoya ngiyacula. Ngiyacula, mhlambe ngiyagula ngoba indaba nenkulumo ziyangihlula. Thanda ukubheka ezami ngithole ebethula. Cela uke kwangishayisa umoya ngiyacula. Oh, ngiyacula. Okay bafethu ngicela seningali manje ne. Ngoba la eish. Sanibonani besicela laba abalwayo fanda badwadle ngaphakathi la ering ngiyanicela. Ini, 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 puma, gimme, gimme, gimme. Tata ipikine for sure, gimme. That's the only way you dig it. Ini, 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 puma, gimme, gimme, gimme. Tata ipikine for sure, gimme. That's the only way you dig it. Puma, gimme, puma, gimme. Ini, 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 puma, gimme, gimme, gimme. Puma, gimme, gimme. Tata ipikine for sure, gimme. That's the only way you dig it. Ini, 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 puma, gimme, gimme, gimme. Abanye bayibamba ngokuthi okunogwaja nofudu. Clever le namba izokhuthu. Sweet talk ngathi kudu. Ella bones kwabafetsha. Middle finger kwabahleba. If the shoe fits when I cetshwa. Siqamula intimba maketa. Laba bangitshela ngopapa nophuma. Mina ngusibiya phuma le kwaZulu. Sadukile ngoba ubhema kakhulu. Ngathi King Kong izishaya isifuba. OD Fiki. Abanye baminci. Ini, phuma gimme, gimme, gimme. Tata ipikini for sure gimme. That's the only way you dig it. Shani madoda hawu, naso isikhathi thina la. Sicabanga sizengemali. Namhlanje le ile langa le fair fight la kaMdeva no ubani na bhuti? Tamati. Eh? Tamati. Oh, sinoMdeva no Matamati. Okay, last night sinama round awu 6. Bathi bahlala phansi. Sokuchaza ukuthi udliwe la. And kule fight le bakuroba. Uluzile le fight le. Isikhali madoda round 1. Tamati! Tamati! Oh, ngathi bazongishaya Mdeva la. Hey ndoda, ubonakele manje. Yona sihlahla, ungani wenza lento oyenzayo? Mazambane, hey, asikhale la hawu. Hayi Mdeva, vuka baba. Vuka Mdeva, vuka, vuka, vuka. Nazo. Oza ndoda. Ntwana yami, uphinde futhi. Okay, sir. Round 2. Fight. Tomato, wake up! Tomato! Please wake up! Whitey! Whitey! Tomato, wake up! Whitey! Tomato, wake up! Uga! Wake up! Tomato! Tomato, wake up! Oh my God! Tomato, wake up! Ooh. Yeah. That's right. Yes. Woo! Masho, njengamanje kumele ukuthi. Hayibo, wentombazane uzama ukuthini? Hawu. Kwenzenjani? Wo. Babukeli lalelani la. Sina 1 point ngapha ko Mdeva, 1 point ngapha ko Mazambane. Njengamanje round 3 azikhali. Hey, round 3 yani wena. Usangene wena. Hawu. Niyahlanya nonke la kahle kahle. Eh? Madomo azoguga la. Khuluma iqiniso. Sithembe kanje. Ha, uyifihla ngoGenesis ngaluyazi. Uthi ubani sesi? Hayi, ufokofe ekhaya. Ufokofe. Hey. Uzongitshela ukuthi ubani kulapha. Ambulance, awukhohlakele mama. Awe, ukhohlakele. Hawu, nakho-ke. Hawu, mama, owabulala ubaba. Owabulala uDlomo. Umkhwanazi. Sikhohlakale, Madlomo. Sikhohlakala esikhulu. Ngibulale khohlakele. Wena ubani wena wena? Thakatha omkhulu. Nkosi yami. The winner is Never. Elumona. Ambani kwalokho. Siswile baba, siswile baba, siswile baba, siswile baba, sisukana kwabantwana bethu. Siswile baba, siswile baba, siswile baba, siswile baba, sisukana kwabantwana bethu. Siswile baba, siswile baba, siswile baba, siswile baba, siswile baba, sisukana kwabantwana bethu. Siswile baba, siswile baba, siswile baba, siswile baba, sisukana kwabantwana.